Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho leli liyaphila, linamandla, likhaliphila ukudlula inkemba ekhaliphi inhlangothi zombili. Izwi lakho leli umhlaba wawuyihlane elingenalutho, kwakubumnyama phezukotshwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezukwamanzi. Wakhuluma izwi lakho kwaba khona ukukhanya, wakhuluma izwi lakho amanzi aqoqana kwaba khona ulwandle, wakhuluma izwi lakho kwakhona ilwane zasolwandle. Phinda ukhulume uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho libalekelwa ubumnyama, izwi lakho livusa okufile ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nakulesi sikhathi kule ndawo phinda uphilise, phinda ulethe ukukhanya athohlabelelayo. Lifikile ivangeli esizweni sakaZulu, othi lilethile ukukhanya nezinhlanhla ezinkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Thatha indawo yakho ngegama lika Jesu Kristu. Beka umkhonzi wakho ilahlele umlilo endebeni zakhe ngoKristu Jesu Inkosi. Yonke imimoya siyayibopha ngoJesu Kristu Inkosi. Amen. Njengoba uMose wayiphakamisa sinyoka ehlane laseJudiya, kanjalo endodana yona seyimelwe ukuphakanyiswa. Njengoba uMose wayiphakamisa, njengoba uMose ehlane laseJudiya, ehlane laseJudiya, kanjalo indodana seyimele ukuphakanyiswa. Kafushane nje lasifunda khona lithi iBhayibheli, njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane laseJudiya, kanjalo nendodana yomuntu uJesu Kristu imelwe ukuphakanyiswa. Iphakanyiselwani na? Lithi iBhayibheli ukuze luwe lo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Leli verse silifundayo lithathelwe endatsheni nje emfushane. Lithi iBhayibheli kwaba khona isikhathi la khona uIsrayeli abantu bahlubuka uNkulunkulu bona. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayeseyacasuka wacunuka. Lithi iBhayibheli wayeseyathumela inyoka ezinesihluku. Lithi iBhayibheli lezi inyoka ezinesihluku zabaluma abantu ezweni ngobuningi babo bafa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu esezulwini ebona ububo kwakwenzeka ebantwini, ezwa nesililo sikaMose, ezwa ukukhala kwabantu. Lithi iBhayibheli wayesethi kuMose, Moses, nceku yami, khanda inyoka efana nazo lezi ezibalumayo, kodwa lenu yakhe ibe eyethusi. Noma lezi ezibalumayo zihamba zinopoison, lezo yakhe uzowakha inyoka engenasimo nabuhlu abantu beyifune, inyoka eyodeleleke. Lithi iBhayibheli, bheka nayi indodana yomuntu eyitshe legumbi enqatshwe ngabakhi, kodwa namhlanje
isinhloko yegumbi kafushane nje sesiyathandaza bathi abantu behluphekile eJudiya uNkulunkulu waletha isolution edelelekile kuMose wathi noma inyoka ezibaluma zihamba awuthathele ngathi ithoyizi uyibeke uyiphanyeke esihlahleni uyiphanyeke emthini awuthathele ngathi amaJuda athumele ebazulwini bethi angeke sayilandela lento imfeketho into yafika nabelungu ithathe Mose uyiphanyeke esihlahleni kuyenguthi lona lo osenkingeni uma ibheka akasayikufa. Thank you, Jesus. Silethenali ihlaya ntambama abanye bathi nase nasibangela umsindo ngalento imfeketho umdlalo ake sixoxele ngalomdlalo wabonakala eJudiya abantu beshona befa iSouth Africa isenkingeni kwathiwa ayikho enye into abayosinda ngayo inawu lomdlalo kuthiwa wafika nabelungu. Oh, hallelujah. Olunye uhlobo lomdlalo lolu abantu bayafa ku serious sonke siyazi uma ulunywe inyoka ukuthi akusinto yokudlala ngoba usuku phakathi kokufa nokuphila kodwa uNkulunkulu waletha isolution engathi umdlalo engathi ithoyizi wathi Moses ngiyazi isimo si-serious kodwa isixazululo engizosiletha sideleleke ngendlela eyisimanga. Hallelujah. Awuthathe nje Moses inyoka engaphili noma ezibaluma kungamakobra aphilayo awulethe nganyakazi kodwa ungayibeki phansi uyiphanyeke emthini ukuze kuya kuthi noma ubani oyibhekayo endaweni yasemfekana kwamazala noma abe kuthiwa ukusiphi isimo agaqele kuso kodwa umeyibheka uyakufumana ukuphila. Thank you, Jesus. Angiyiso nesibi kodwa ngeza enkosini kwathi ngegazi lika Jesu mina ngathola ukukhululwa ezulwini yebo ngiyobonga phakade kini wangethola umthwalo uthi uNkulunkulu Moses ngiyasibona isimo seSouth Africa ngiyezwa ubusuku nemina abantu bakhala inyembezi azipheli kodwa isixazululo weMose sisa-approach insuku zephasika hayi akusiyo into ephathekayo nongathi uma uyibuka uyincome lithi iBhayibheli incwadi ka-Isaya wadelelwa ngabantu Jesu yebo walindwa yeyi wayengenasimo nabuhle ukuba simfune waphakanyiswa khona ezibaluma esandleni inyoka khona ezibaluma onyaweni khona ezibaluma esithweni kodwa isixazululo sasisinye kwakuyinyoka eyayinganyakazi eyayibekwe esiphambanweni kwakuyinyoka ebukeka idelelekile abathi abanye ngesilandela into yabelungu into eyafika nabelungu bezosiphunga ingqondo hayi bomphakathi wakithi lalela idelelekile yona kodwa iyaphilisa. Iyaphilisa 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 ike yabhekwa uHana edelela iBhayibheli ngabathola abantwana edelelekile esizweni sakhe kodwa lithi iBhayibheli wayidana enyuke ethempelini bethi hayi boHana isimo sakho serious lento yakho isifuna ixazululo eziserious yeke uke esontweni umosha isikhathi lithi iBhayibheli uHana wayelokhu enyuke njalo lithi iBhayibheli efike ehlale ibheka bethi bemkhwenze ekhaya bemdelela kodwa ebuka lo Jesu wafika nabelungu bethi hayi Hana wenzani kunendawo eyisheshayo sikhona isixazululo ongasithola
kodwa uHane lokho enjalo ebheka inyoka enganyakazi. Hayi nimosha isikhathi nikhonza uJesu ningamazi. Idlozi lamaJuda lalela. Leli dlozi labaJuda sike salibheka nathi isimo esikhulela kuso emakhaya singavumi. Ngathi ngiyabona ubusuku nemini siyendlini kaNkulunkulu silokhu siyophakamisa amehlo nje. Sadelelwa sikhukhumba namabhayibheli edaladini zasemfekayi. Silokhu sithi sisibhekile sisibona isimo sethu kodwa silokhu simbukile lo Jesu odelelwayo othi uJesu wamaJuda. Isimo sethu sibe serious kodwa amehlo sasilokhu siwabhekise kuye. Hayi nabasendulo babheka kuye noma sayibanetha bambheka uJesu ephanyekiwe. Lithi iBhayibheli ubuso babo baya ngokuya bushintsha bakhanya belandela into engakhombeki belandela into engenamsebenzi kodwa babonakala beshintsha. Hey uyashintshana lo Jesu, uyashintshana lo Jesu. Thiwa uyeke abantu bakini ulandela umuntu ongamazi. Lalela sabashiya bakithi samlandela singamboni, samthemba engabonakali, samphatha engaphatheki, samlandela. Thank you, Jesus. Sengiyavala njengoba uMose waphakamisa inyoka yethu sehlane bekhala abantu bethi Mose siyafa. Yini usibekele ithoyize esihlahleni? Yini usibekele ithoyize endukwini sifa? Sibheke ku Good Friday nje kunendoda edelelekile abathi abanye manje ngeke ibuye ngoba yashawa kakhulu le ndoda iyasaba ukubuya besho bedelela. Lalela le ndoda isixazululo noma izinto obhekene nazo ungayibona zinkulu yona idelelekile ekudelelekeni kwayo inamandla amakhulu okusindisa. Lithi iBhayibheli uthi uJesu yeni nanonke enikhatheleyo nenisindwayo noma ngingadeleleka wozani kimi nginiphumuze. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Angichaze nayo into bese ngiyavala. Uma inyoka imluma umuntu, inyoka inamazinyo amabili. Mayimluma ngawo umuntu uyophu uba nomaka. Oh, yes, Lord. Yona bese ishiya upoison. Thank you, Jesus. Lo poison ukhonela ukuthi noma engahamba ebaleke kodwa la kakhona uyofa ngoba isimlumile. Yes. Kodwa le yakhiwe uMose indodana yomuntu uJesu Kristu. Lithi iBhayibheli yayingezelanga khona ukuzosusa ikazi abantu ababenazo kodwa yayizoqeda amandla opoison okubo. Oh, hallelujah. uJesu akayishintsha ipast yomuntu. Uma ungenabo abazali uJesu ngeke sababuyisa. Uma uke wahlukumezeka uJesu ngeke kushintshe lokho. Kodwa kunento uJesu angayishintsha. uJesu sengashintsha upoison ohamba la kuwena. Lithi iBhayibheli bayibheka zikhona ika kunomama namhlanje banosizi bathwele kanzima bakhulisa ingane ngawani bathi uma ngamlela uJesu onginika imali yini. Lalela ngeke kunika imali kodwa lithi iBhayibheli ukuthula akunika khona kudlula ukuqonda konke. Kwezakalo owesifazane oseshinemi eshonelwe umntwana kanti noma zibhlungu izinto inyoka imluma kodwa uyalazi ithemba lakhe lalinga khona. Lithi iBhayibheli bathi bembuza kuziliwe ekhaya isimo singahambi kahle wezwakala ethi konke kuhamba kahle ngoba bonke ababheka kule nyoka yethusi zithi izimo sibaphikisi. uStefano wathi ekhandwa ngamatshe kanti usiyayazi idirection yokubheka uma umuntu esenkingeni. Lithi iBhayibheli bathi bemkhanda ngamatshe
osize abahlukene. Lithi iBhayibheli waphakamisa amehlo akhe wabheka inyoka yethusi. Lithi iBhayibheli wezwakala. Oh, hallelujah. Bathi konke kulungile. Baba bathethelele. Ngoba bakwazi abakwenzayo. Esho opha ibazi zikuye emzimbeni kodwa inyoka yethusi yamlethela ukuthula. Oh, yes, Lord. Nakho ukuthula ntambama Oh, hallelujah. okunamandla okudlula imali, Yebo. kunamandla okudlula amathuba emsebenzi, Yebo. kunamandla okudlula abathandiweyo bakhe abakulahlekelayo. Yebo. Sasiyavala. Nakho ukuthula okudlula ukuqonda konke. Nakho ukuthula okudlula ukuqonda konke. Nakho ukuthula okudlula ukuqonda konke. Na inyoka yethusi ngeke ukhohlise, ngeke ishintshe past yakho kodwa ikusasa lakho isengalishintsha. Isengakushintsha le. Yake yahlangana nendoda endala sengivala igijima nopoison ngoba ubuhlungu uyinkinga. Umuntu osuke elimele ukumbona egijima up and down ngoba ulimele, uhambe eyifaka ngoba ulimele usebuhlungwini, ehambe ngena kuma relationships azomlimaza ngoba useyinhlungwini unopoison. Sengiyathandaza abanye baphuma emashibhini bengena sebelala khona akukho mnandi. Uthi inkinga mfowethu mangiye ngathi ngiyahlala yonke ipain yale nyoka iyabuya kimi, ubuhlungu bonke buya ngengama bese ngibothi kube khona isixazululo engaba naso. Abanye namhlanje banezidumbu ziningi, mombuza uthi indaba ethi mfethu ayikho into engayenza ngenza ukuhlupheka ngoba uhamba nepain ngaphakathi. Abanye banenzonda baxoleli ngoba bahamba nepain. Lalela uJesu angeke ayisuse into ekwehlakalele kodwa inkinga uJesu into angayenza usengashintsha ichapter okuyo njengamanje going forward. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Uke wathi ehamba uSawulu aziwa njengombulali. Lithi iBhayibheli wathi ebheke eDamaseko kwabonakala ukukhanya okuvela phezulu kanti sekufike yona lenyoka yethusi elithi iBhayibheli owayehamba nabo abayibonanga ngoba kunakho ukwenzeka ukuthi uma introducewa kuwe nithi nimike nisicuku uthi ababuka abaseceleni ubone ukuthi ngathi abayizwa lento ibhekene nawe ngoba uJesu uzukukhala kwakho. Jesus. Uzukukhala kwakho. Thank you, Lord. Uzukukhala kwakho. uJesu uzukukhala kwakho. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu inhliziyo yakhe ibhlungu ebona abantu befa wathi Mose nasi isixazululo. Nasi isixazululo emntubatuba emfekayo kaMazala. Nasi isixazululo eSouth Africa. Nasi isixazululo. Hallelujah. Nasi isixazululo. Akusinto yegroup le. Akusinto yabangani. Ngoba noma usukhala uwedwa endlini usungenabangani usukuwedwa. Yes, Lord. Siphakamise nanga uJesu isixazululo. Bonke abambhekayo sithi noma sibanetha ipheni iza ngokuhlukana kuzinhlobonhlobo zeinyoka kodwa lithi iBhayibheli uJohn 3:15 abakholwa uye noma sibanetha kodwa basayi kufa. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. To die no more, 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 to die No more. uthi noma enesifo esingalapheka emzimbeni edla amaphilisi noma ehamba ama rehab kodwa bembone nesmile emamathekile esulekile
bembuza ukuthi wenza ngani ethi hayi senesixazululo engisibhekayo sithi uma singinetha mina ngisabheke emaceleni angisaye ebantwini kodwa wamamehla sebheka phezulu kuthi kungekho ukudla ekhaya bembone emamatheka bembuza omakhelwane ethi hayi konke kuhamba kahle bethi indaba uthi konke kuhamba kahle athi ngoba senginethemba senginendoda yabafelokazi senginoyise weyintandane hayi lenyoka ngiyayazi uma ifika iyayishintsha ichapter yempilo yomuntu bethi kathi bemazi izolo kwalunywa uPaul lithi iBhayibheli uPaul wakwathetheza inkuni nje enganakanga kanti enkunini kunenyoka ngoba kunezinto ezike zikulimaza empilweni ungena intention embi uthi bengithi ngenza kahle nje kanti kufihlwa inyoka khona lithi iBhayibheli yavela inyoka yamlunga uPaul lithi iBhayibheli abaseceleni babethi hayi ngeke liqede usuku lwanamhlanje sothi silivala sobe silivala naye kodwa lithi iBhayibheli uPaul elazi ithemba lakhe wayinyakazisela emlilweni yayinyakazisela emlilweni yesuka ngoba bonke abanaleli ithemba elinguJesu Hallelujah. basabe conclude abantu kuthiwa hayi ngeke siphinde simuzwe ekhuluma ngoJesu kanti hayi ngiseduze nomlilo sithi uma siqala singinetha bese ngiyasondela Hallelujah. Thank you, Jesus. wasondela uPaul lithi iBhayibheli babelokhu bembuka ngokumntshontsha abaseduze bethi hayi ayikho into eyovela kulowo muzi ngoba isimo sakhona siyasazi hayi inkinga yakhona siyayazi sesilindele ukuthi simncwabe nje lowo ayikho into enje sengavela kanti uma kukhona umlilo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sondela ngasemlilweni incwadi yamaHebheru ithi for our God is a consuming fire uNkulunkulu wethu umlilo oqothulayo hayi ngiyayazi into ekubambile serious isixazululo engiza naso ngathi asikho serious singofakazi balento esikhulumayo Themba sesiyathandaza labo abendulo bona balibheka selavela obala njengelanga lona liphezulu kuye uKristu nguye uJesu ibolokuqala ngiyathandaza ula ukhona mawuthi ngiyasidinga lesixazululo ngiyalidinga leli themba laba basendulo ngiyezwa niyahlabelela nithi balibheka sisabheke ephasikeni liyabhekeka izimo singavumi liyabhekeka sebehlekile abantu liyabhekeka lona liphezulu uyabhekeka uJesu uyabhekeka uJesu Jesu sengashintsha isimo sakho sengayishintsha uJesu inkingo kuyo sengayishintsha uJesu inkingo kuyo sengayishintsha uJesu inkingo kuyo sebekubalela izinsuku ngiyazi nawe wakhe amaphupho mawabuka kuwe nje awasayenza sense kodwa nanti ithemba nayi inyoka yethusi yaphakanyiswa ehlane marebodi khona babelimele bathayi
ngeke sidlala uMoses. Jesus. Njengoba ngikhuluma nje khona abasenkingeni kodwa bathi ngeke sizwe lemfeketho okukhulunywa laphayana. Lithi iBhayibheli abaningi abadelela bafa befele einhlungwini zabo wangesintando kaNkulunkulu. Akusintando kaNkulunkulu uthi ulimale la ulimala khona. Lezo nyembezo ikhala sintando kaNkulunkulu. Inkinga uthi isixazululo asilethile kuwe sibuyeka sidelelekile. Kodwa siyasazi sisibonile. Sengiyathandaza. Ula ukhona. Shabethu usekhaya. Ulalele noma bethu ukuphi usestradini uyahamba hamba. Ayisinto yabantu oseceleni kwakho le. Inkinga yakho uyayazi. And uJesu ufuna ukukusiza kuyo namhlanje. Phakamisa isandla sakho. Othi ngiyamdinga lo Jesu. Ngiyamdinga lo Jesu. Oyisixazululo. Lithi iBhayibheli uLazaro wayehlupheka. Ethi noma enezilonda edliwa izinja zimkhotha. Ngineshomhla sadencwatshwa mhlambe wangcwatshwa ngecansi. Kodwa lithi iBhayibheli wathi edlule emhlabeni wathola iVIP treatment. Ngoba bakholwa uye noma bengabuye ngabedelelekile kodwa bangama VIPs abayibhekayo lenyoka yethusi iidentity yabo yashintshwa. Isicebi sona iBhayibheli sathi masifa sayiswe Hades ngoba leli thembe sililetha namhlanje elalapha nangale noma udeleliwe lana kodwa uzoba iVIP ngale. Noma ubukelwa phansi la kodwa uzoba iVIP ngale. Ngokusiza ngani ukuba iVIP ngala? Uyoba isicaka ngale. Nali ithemba. Athi ngiyamdinga lo Jesu. Sesiyathandaza. Wathi ngiyamdinga lo Jesu. Phakamisa isandla sakho. Ngithemba phakamisa isandla sakho. Sesiyathandaza labo abendulo. Bona balibheka selapho. Phakamisa isandla sakho njengelanga lona liphezulu. Kuye uKristu nandithemba labo abendulo. Sengiyathandaza